ayo option singakaqhubeki bengicela sifunde incwadini kaRuth sizoqala lapha ku8 lithi izwi lenkosi kuRuth 1 verse 8 unowami wathi kumalokazana bakhe ababili hambani nibuyele kube yilowo nalowo endlini kanina uJehova makanenzele umusa njengaloko nanenza kwabafileyo nakimi uJehova makaninike ukuba nifumane ukuphumula kube yilowo nalowo endlini yomyeni wakhe wayesebanga badazuluka bakhala besathi 14 badazuluka baphinde bakhala uOprah wamanga uninazala kepha uRuth wanamathela kuye wathi bheka umnakwethu usebuyele kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe buya nawe umlandele umnakwenu kepha uRuth wathi unganginqengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli ngokuba lapho uyakhona ngiyakuhlala khona nami abantu bakho bayakuba ngabantu bami uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami lapho ufela khona ngiyakufela khona nami ngimbelwe khona uJehova akenze njalo kimi anenzele futhi ngokuba ngukufa kuphela okuyakusahlukanisa isihloko sethu sanamhlanje sithi umakoti makamhloniphe umamazala mawubheka indaba kaRuth nonowami la sithola bomakoti abayi2 abahlukene uOprah unowami makathi buyelane emuva emakhaya ngoba amadoda sewashonile uOprah lithi izwi lenkosi wamanga wabuyela emuva kodwa uRuth usinikeza ipicture yomakoti ofunwa nguKristu uRuth uthi makabheka unowami uthi unganqengi ukuba ngisuke kuwe ngoba la uyakhona kula mina ngiyakhona uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wami into eyosahlukanisa mina nawe ukufa namhlanje ngithanda ukusho kubomakoti ngoba kunezinkinga eziningi emshadweni and uthola umakoti nomamazala bangafunani okokuqala la siponono izwi lenkosi alisitshela ukuthi uRuth labamakoti bekabaphethe njani but kunento uRuth ayivezayo ngalabo makoti uthi uNkulunkulu akanenzele kahle njengoba nenzile kulabo abafileyo nakimi meaning emadodeni wabo benza kahle nakuye benza kahle kodwa asinalo iside lokuthi yena unowami wayebaphatha njani labo makoti kodwa sibabona bomakoti banqobe zonke izimo bebabhekene nazo benza kahle kodwa uRuth uba umakoti manje ohlukile nomuhle kakhulu ngoba noma indoda ingasekho uyaqhubeka uthi ma angiyindawo ngeza kule khaya ngizokwakha the reality siponono ihlalaphi angeke wakhe into uthi so uyakhila inhle ihleli ibukeka bese uyayishiya kusasa uphuma uhambe kodwa mawakha into uyakha ngoba uyazi ukuthi this is my permanent place one thing engifuna bomakoti bayi understand ukuthi ubudlelwane noma irelationship phakathi komndeni nomakoti abupheli ngoba indoda seyishonile kodwa noma ngabe indoda seyishonile umakoti uyaqhubeka abe nobudlelwane nabasekhakhakhe kodwa kunento engifuna ukuthi sibheke abomakoti abaningi bayabadelela abomamazala mawufundiswe lenkosi uqhubeka ulalela indaba kaRuth nonowami uRuth wafumana umusa ngenxa kaNowami uNkulunkulu waphinde wambusisa namhlanje ngizothi kubomakoti noma ngabe wena uzibona uphakeme kangakanani noma ngabe wena ufundile mhlambe wendele kwelinye ikhaya mawuthi ubheka istatus neclass lalekhaya ubona kahle ukuthi wena ungqono kodwa one thing that you should remember one thing that you should bear in mind ukuthi lo mama omdelelayo yilo mama okuzalela indoda if lo mama ubengayizalanga le ndoda ngabe wena awunamyeni so unomyeni ngenxa yalo mama and the wonderful thing ekumele ukuthi amakoti bayazi ukuthi kulo mama amdelelayo
kunesibusiso sakhe. Once uphume ekhaya ngezibusiso zabezali azisekho ezinye izibusiso ezophinde zikuthole kodwa izibusiso zakho sezila kulabezali owendele ekhaya labo. So uthanda ungathandi but there is a blessing phezu kwalo mamazala phezu kwalo mama ozala indoda yakho. So the more umdelela unciphisa izibusiso zakho uNkulunkulu bekazokunika zona ngenxa yalo mama. Mawubheka uRuth uphinde uthola umshado omuhle mhlawumbe ukudlula wasekaleni ngoba uma sesibheka uBoaz bekuyindoda yamabhizinisi. So uRuth uthola umshado kuBoaz but ifavor iza ngobani? Ifavor iza ngoNowami lo mama owamzalela indoda. Lesibusiso siza ngobani? Lesibusiso siza ngoNowami. Let's take ukuthi uNowami bekangabaphathi kahle abo Ruth no Oprah kodwa bona benza kahle noma ngabe yena ngenzanga kahle. Yingaka amadodana wakhe noma sewafile udedela isibusiso ngenhliziyo ekhululekile ukuthi inkosi benze kahle amadoda abo aphila benze kahle Nkosi nakimi ngenxa yaloko. Keep on blessing them. So akuna double portion yesibusiso ekhayini. Once intombazana iphuma yokwenda isibusiso sakhe silandelayo sikulabezali balendoda. So ngizothi kubomakoti ungafike emzini wabantu ufuna ukuchintsha isystem. Ungafike emzini wabantu ufune kukhale esakho isicathulo. Abomakoti sometimes bane attitude that is not nice. Ufika emzini wabantu athi manje bazozwa ngami because mina ngishadile sengifikile mina fanele kuchintsha izinto. So uyamdinga lo mama to introduce you to every system yala ekhaya akwazi ukukhomba ukuthi ekhaya lami sipheka so abantwana bami ba 1 2 3 4 uyozokutshela ukuthi amakamela walandlini siphila ngalendlela. And for you ukuthi ukwazi ukusurvive amongst the family udinga lo mama lo ebathi akachief umshifta ekitchen lakhe elikhulekela uyena. Yes. Uthi makasuke Yes. ungene wena. Yes. Okuwukuthi kufanele ukuthi indawo nendawo la uhamba khona ube ne-leader. Wena ube yimvu elandelayo. Yes. Uzoshifta i-leader yakho uyoma kanjani? Asasi. Ila bazobuya khona ka umakoti. Yes. Ila indelelo futhi izoqala khona. Ngoba uyomphekela noma umthelela itiya angakufundisanga lona ukuthi umthelele lona. Yes. Yayibona indaba. Yes. So you need to understand the surrounding yakule khaya. You are still new, so you need to understand the system. Uyazi iyaxaka ngoba uma ulandela noma ngawe uyesikolweni angeke ufike esikolweni bese ufika kulelo class uthi wena sowazi konke. Yeah. Kufanele uthole uthishera walelo class kube uyena okuguide ukuthi la sihamba so sifunda lokhu senza 1 2 3. Mawufika emzini kufanele uzithobe ufuna ulwazi la khaya ukuthi kuhanjwa njani. Ngani ngoba uma ngabe uzofika wena bese uthi wena uzofika ushaya isakhe esigingi awazi la khaya ukuthi kwenzakalani. Awusazi isimo salakhaya. Uyingakho uthola abomakoti abanye baze bahlala emakamerweni badle emakamerweni ogogo noma omamezala uthola ukuthi abasakhona abaphekelwa umakoti upheka khona la kitchen athatha ukudla ngene ekamerweni nendoda yakhe adle khona. Kepha lokho akunasibusiso ngalendlela kwenzeka ngayo. Ingakho namanje siyala ukuthi makoti ayibuyele emasisweni. Mawufika emzini wabantu ya kumamezala usho ukuthi mama sengifikile ngicela ungifundise ukuthi la ngihamba njani. Ngoba uma uzoza ngiyakhe indlela lendlela yakhe izokulahla vele. Angeke ulakhe ekhaya, angeke uwakhe lo muzi uthole umile awuzazi izisekelo zakhona. Kumbe wena ukhuleki kumbe wena umazi uNkulunkulu. Kepha mawufika lapho uthola ukuthi bayakhuleka bayamazi uNkulunkulu. Uthi wena uzohamba ngale ndlela yakho bese niyashayisana bese kusuka inzondo ubonakala engathi kumbe bayakuzonda la khaya abakufuni. Ngani ngoba wena ufike uthwele amahlombe ukuthi wena uzobusa la khaya. Funa sibuyele lapha kudaba lomakoti ekuthiwe makuthiwa kuyena hamba wathi mina
ukukhonza uNkulunkulu wakho okuwuNkulunkulu wami. Yes. Okuwukuthi uma ubuyela back emshadweni wabo mabenza isifungo yena nendoda yakhe bathi uzoshiya konke emuva kwakini kodwa uyowakha umndeni omusha. Engicabanga ukuthi umakoti uyiunderstandile kahle into ayeyalwe ngayo nayetshelwe ngayo ukuthi uyowakha lapha awusazi ubheke emuva kodwa ikhaya lakho selilapha umndeni wakho sowulapha umama wakho nobabakho sekuyilaba abantu la. Bese siyabuya futhi uma ubheka kumhlaba esiphila kuona kunabantwana noma ke kunabomakoti ababa nenhlanhla uthola ukuthi uyafelwa manje aphinda gane futhi kodwa abantu bangayiunderstand into yokuthi ugana kanjani. Ila ibuya khona eBhayibhelini ukuthi kudependa ukuthi uwenze kahle kuphi wenza njani wahamba njani emshadweni wakho la ubuya khona ngoba lo mama uyabanika izibusiso ukuthi hambani bantu abaminyana ukhulula futhi ngenhliziyo yami uyakhombisa ukuthi benze kahle kodwa akwazi ukuthi ababambe uJehova kusekhona okunye futhi ababekele kona phambili. So you can imagine Sponono ukuthi ufuna ukudriver i-truck ye-code 14 but uphethe i-code 8 awuyazi ukuthi noma i-reversa fanele ishiye space esingakanani ufike emzini wabantu uphethe i-code 8 but at the end of the day lapha kulela khaya lo yamama uhamba nge-code 14 sekaza amakhona wonke wendlu yakhe uyazi ukuthi before ungene ekitchen maybe I just go into my kitchen and I pray for everything ni-invite ubukhona bukaNkulunkulu ekitchen lami wemina noNkulunkulu we are going to cook together then uyafika wena and say sit aside and mina I will take over. Uyabona kunenye into bakuhlashwa mentionile that is so painful Sponono. That is happening currently emindenini yethu. Ayikho into eyolimaza umyeni wakho njengokuthi sekakushadile kodwa kusasa thola umama akhe ahlele endlini athi anginakudla but wena udla inyama ewosiwe ekamereni. I remember bekunesisalukwazi esinye besihlala khona la local sakhuluma ngelanga kwababhlungu wathi ma njengoba nikhulume emsakazweni mina ngihlele endlini anginanempuphu intombazana uyamuva lokho ukuthi uthi intombazana ihlele ekamereni yapheka mangizwa ngephunga ukuthi kuphekiwe uthi ndema angeke angiphakele ma akangena endlini yami angibulise nje angibuze impilo ngaleso sikhathi lo mama wenza zonke lezi uphethe isibusiso uphethe into ezoqhubela phambili uma lo myeni angasekho uthola intombazana idelela umamazala wayo ize imbize ngogogonukayo and kwesinye isikhathi kungenzeka abayeni bethu they stand with us to protect us but the reality ithi ayikho indoda ezojabulela ukuthukwa kukamamayo ayikho indoda ezojabulelwa ukuthi umamakhe kunezinto agwazwa ngazo. The more you put a spear kumamakhe the more insult umamakhe ku decrease the love ku decrease the respect because lo muntu omdelelayo lo muntu omzwisa ubhlungu ungumuntu ombelethile uyabazi ubhlungu bokukhuliswa umamakhe. Some of the women uthola ukuthi uyi single parent ukhulisa abantwana abayi6 ayi1 bese uyabuya wena uzoba umakoti esikhundleni sokuthi ube indodakazi kuye ufika uzombostela. Enye inkinga yabo makoti they've got too much friends and they take every advice akayibheka umuntu ukuthi iadvice injani but there is no pain enjengokuthi udelele umamazala wakho nomyeni wakho aze abone ukuthi usisi uyadelela. Namhlanje ngifuna ukukusho ukuthi iBhayibheli alisivezeli ukuthi unowami bekanjani kodwa lisikhomba the character yabo makoti bekanabo ukuthi benze kahle but njengoba bowusho Sponono uRuth uchubekile wenza kahle wathi la uyofela khona kula mina ngiyofela khona uRuth beyanganandaba nako konke kodwa wathi la kule khaya ngize ngithi ngiyowakha so my grave will be right here kulomndeni lo ubusiswa uRuth umamazala wakhe ula ubusiswa uRuth indoda ayisekho noma thola lesibusiso usithola isibusiso siphuma kuphi enhlizweni kamamazala wakhe. So abamakoti they need to understand ukuthi the more pain you cause
umamazala wakho, uNkulunkulu is watching at you, and uNkulunkulu will block your prayers. Uzothandaza umangala ukuthi le mithandazo engiyenzayo yangaphumeleli, and mawufuna umshado ozophumelela, hlonipha umamazala wakho. Umamazala uyahlonishwa, ungaze udelele umama ozala indoda yakho. Ngicela ukukutshela ukuthi kukude ukuthi umshado wakho ube nompumelelo. Awukho umshado yoba nempumelelo udelela umama okuzalele indoda. Ayikho indoda ezojatshulisa ukuthi wena ugibele enhloko kamama yakhe usenzela umathanda. Some of the men ubathola bakhala ngokuthi uma ngabe izinto zekabonkosikazi, mangabe fanele senze izinto kabonkosikazi, unkosikazi akanankinga. But uma kufanele ngimikise izinto ekhaya kuvuka umsindo, siyalwa, siyaxabana. Hayibo, njani? Ngoba lo mama uzalela indoda. Bakutshela nokuthi imali ayikho mangabe fanele iphume iye ngale ekhaya kini. Kepha mangabe iphuma iye ngapha ekhaya kubo, kufanele uyifake ngathi iziba yiningi. Kepha masoqala uthi ubuya ngapha sekuyalingwa. Ingakho kufanele ukuthi mawuntombaza mawumakoti uzenze emzini fanele wenze sure ukuthi uzokwakha. Ungabe ukuthi wena umakoti ozothi masowufikile futhi ube uphumasilwe. Ngani ngoba abanye bomakoti banjalo bathi babafika emzini ezevela ithwele ukuthi mina anginawutshelwa ubani ngoba sengize ngashada akekho ozongitshela ukuthi mina fanele ngenzeni. Lokho sengize ngashada ngizoveza umina ukuthi mina ngingubani, bazongifunda bazongazi ekhweni ukuthi mina ngingubani. Kwama bengisathobile ngoba bekusadingeka ukuthi ngize ngene engubeni emhlophe ngishade kubonakala ukuthi sengishadile. Mase ngishadile bese aqhamuka ke aveza ubiyani ukuthi ngubani. Ngifuna ukuthinta lapha kubaba makathi makakhuluma ngomakoti ngoba abomakoti banayo lento yokaphuma silwe. Kodwa kwesinye isikhathi bangabi ukuthi basebenzise izandla kodwa basebenzise umlomo namagama abuhlungu angakhi kodwa kuyabhidlizayo. Athi umakoti ngiyazi ukuthi kulomndeni engiyakuwo bathi shizo bathi umndeni odelelayo. Kodwa uma ngabe umakoti ofundiswe kahle uyakwazi ukuthi unqamule ichain. Uthi mina ngiyobathola abadelela kodwa mina ngizobafundisa ukuthi mina ngifuna ukuphathwa kanjani. Mina ngizofika lapha ngeke ngibadelele. Ngizofika ngehlisa umoya ngizithobe ukuze nabo mabambona umakoti bazithobe. Ukuze nabo mababona umndeni wakamakoti bazithobe. Mababona omakhelwane bakamakoti ngoba uzowakha umakoti la bazithobe. Iyashintsha manje impilo yomndeni. Ishintshwa umuntu oyedwa. Sponono ithi ngithathe lapho kuwe. I like the statement oshoyo. Umakoti is a clue. Umakoti uyidlu. Umakoti akafike emzini angena indaba zabantu. Umakoti ufike ekhaya kuliwa, but umakoti afike ahlalisa izinto kahle. Umakoti ufike ekhaya umamazala wakhe nabomakhelwane bangafunani. But umakoti abenze kusasa babe umndeni, babe inyanda, bathandane. So it becomes a problem uma ngabe umakoti azothi makafika ahlale noSiphe khoneni, afike azisho akhuluma omunye walakhaya. Makasuka kusasa ahamba yohlala lapha akhulumela umakoti aphume ekhakhakha yohlala kamakhelwane akhuluma umamazala wakhe gabi. Izindaba sezivela estradini, uthukwa umamazala wakhe, uthukwa ngenxa yokuthi yena uyahleba. But umakoti is a glue in the family. Umakoti uthola izinto zimoshakele. Sezimoshakele afike umakoti azihlanganise. Umakoti uthola ikhaya elingolile, afika athatha umshanyelo angabuza ukuthi benhlaleleni why kudodi why kuso. No, umakoti is always asking for a wisdom from God ukuthi inkosi njengoba kuyisixakaxaka kanje, where do I go from here? Uthe wena mangizo wakha. Uma ubheka lama character walabo makoti abayi2, uOprah came for one thing. uOprah bekazela indoda yakhe. Sibona kunabo makoti abayela amadoda wabo emzini yabantu. The problem ukuthi le ndoda uyikhanga esihlahleni. Le ndoda izalwa umama. Lo mama oyizalayo unabanye abantwana. So you can't separate le ndoda from emndenini wayo. Awukwazi ukukwenza lokho. But indoda iyohlala ibathanda abantu bakubo. And for the sake of peace,
you need to love this woman irrespective of ama mistake anawo. Asitha bomamazala ba perfect. Kunabo mama who are unbearable, but lithi izwi lenkosi inqobo kubi ngokuhle. Asimazi unowami. Kodwa unowami kungenzeka bekanamaphutha amaningi, kunenzeka bekabazwisa ubuhlungu. Kodwa baqikelela ukuthi abalahlekelwa icharacter abeze nayo. So engithanda ukukusho ukuthi umakoti akafunda ukuziqoqa yena. Umakoti akafunda ukuhlaliseka kahle. Umakoti akafunde ukuthi emzini wabantu uya ngoba usuke ayokwakha. UOprah wenze kahle, kodwa icharacter kaOprah isitshela ukuthi beka interested endodeni yakhe not ukudlulela phambili. Kodwa icharacter kaRuth isitshela ukuthi uRuth beka uthanda umndeni kaNoami irrespective of everything that was happening, but wathanda konke, wavuma ukuba umntwana walekhaya. Ukusho ukuthi uRuth noma ngabe unowami bekashonile, kunama siblings wendoda yakhe bewasela, bekazoqhubeka hlale la khaya. Bekangeke ahambe ngoba namhlanje abezali bashonile. Indoda seyishonile, vele umfazi lithi iBhayibheli ukhululekile ejokweni lendoda, kodwa yena wazibophela ukuthi la lo mama khona I'm going to stay. Enye into bheka lezwi lithi unowami beseka mdala. Waqikelela ukuthi angihambe nalesala ukwazi ngiqhubeke ngisinakelele. La siyofa khona kula ngiyofa khona. That is a very big love. Luka makoti. That is the love umakoti akumele aluveze kuNkulunkulu. Nawe uke wagana wathi ke mawugana wabona zibuya unga understand abanye bagana uthola ukuthi ke la asuka khona emuva akusana mama akusana baba vele usegana nje akayalwanga nala yakhona akazi ukuthi uyofika enze njani noma thwala izandla enhloko nawe iplatform yakho buza lokho kufanele ukuthi ukubuze sikhona ukuthi ke sikusize kuloko ke esingakusiza kubona ngoba kuyake kusize ukuthi ke nani ngabantu nikhulume ngoba mhlambe nje wena namhlanje uhleli emshadweni wakho uhlezi kabuhlungu uhlaliswe bosqueezer uhlaliswe bomamncane bo anti bahlelise kabuhlungu emshadweni kanti nje into eyodwa nje kufanele ukuthi uyenze ukuthi uthi mina I will bring the change kulomndeni ube ushintsho nawe kulomndeni bethi bephakama wena uthi angizuphakama kodwa Nkosi ukuqinga edolo ngibize wena ngimeme wena ngoba wena ovumile ukuthi ngibe la umshado akusomshado ukuthi ke sivele sikuthathe noma kodwa umshado ovunywe uyena ke ophezulu okuwukuthi ke isibusiso kanti ke akusibo bonke abashadayo njengoba ubona ngani ngoba uJehova akakuniki into engakulungelanga uqala kuvivinye eqala akubone akubheke aphinde futhi akubonele naphambili ukuthi uma ngabe usithola ama potholes uzokhona yini ukuthi akudabule lawo ma potholes wakho esemoto. Uyaliva nalegama lithi spare wheel. So mawuzoba ne spare wheel emshadweni wakho you always gonna accomplish ama problem. Ngoba awusazi le spare wheel ohamba naso ukuthi sikufisela okuhle ofa sikufisela okuhle. Bayingaka abomakoti abalahlekelwe imishado yabo kuhlela abangani namhlanje ngenxa yespare wheel. So kunomunye umuntu uzokunika iadvice hayi ngoba athanda ukuadvise. Ukadvise ngalendlela akadvise ngayo ezokumoshisa because ane interest kulento yakho enhle wena ungayiboni ubuhle bayo. And mawufika kuye uthi lento yimbi naye uthi yimbi because une interest yokukhipha kulento ukuze yena ngene. So ispare wheel esemoto, but you cannot have a spare wheel emshadweni. Umshado owabantu ababili. There are few people who are matured abangakashadi. Ubezwa naselimini mawuqala uthi uyatsheka umuva masinya akubuyisele endaweni ukuthi you cannot do that. I remember one lady wayethanda ukuthi uma ngabe ukhuluma uthi yazi mara this man akutshele athi for every decision that you take be extra careful ngoba ezinye izinto zingama distraction uzolahla into ekhona ngento engekho. But when you look at this person is a very matured person or content ozaziyo yena. So not many friends are like that. Most of the friends will send you straight from the highway to the gravel road because who interested kule ndoda ohleli nayo. Not everybody will be happy for you when you get married because everybody wants to get married. Okunye uma ngabe umakoti ungakhohlwa kwaseyihlobeni zakho kwakubo bangani bakho bayalangezelela ukuthi bahlala nale ndoda. And uma ngabe uzokuya njalo ubatshela indaba zakho yilabo banikeza khona isikhali sokuthi bakukhiphe. And mase bakukhiphile uyothi yahamba so hambile uthi yabuya ngelinye ilanga uthola kuhleli yena ngaphakathi
awakha yena lo muzi wena sowuchithile. Sponono, just before we close, ngicela ukukhuza nalokho. As a belief, abantu abayiyeka ukuposta imishado yabo kuma Facebook. Don't build your relationship ku social media. Ku social media. Ngoba nalelanga leli kuba sawa uzocabanga ukuthi abantu abazi kanti bayazi. And uzoyizonda social media kanti ayenzanga next. You don't need to tell the world ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. You don't need to tell the world how good is your husband. Sometimes siyayithengisa le mishado. You don't need to tell the world ukuthi umzonda kangakanani umamazala wakho. We don't want to know that. Immediately usplasha lezo zinto ku social media. Uya imagine ukuthi indoda mayofika ku social media ithi yandlula ikuthola ukhuluma ngomama yakhe ngaleyo ndlela. Muswena, you are heading straight to divorce ngale ndlela owenza ngayo. So ungathathi your private life and splash it out ku social media. Keep your private life to be private. Ku social media yenza okunye okwenzayo, but izinto ezi private keep it away from social media. Don't tell people your lifestyle emshadweni, ama challenge wakho nomamazala wakho. That is not a good thing to do. Mhlambe ngifakazela kuloko ukuthi abomakoti ababe neqiniso nanoma bayokhala emindenini yabo babe neqiniso. Ilimi labo malixoxeke. Umakoti makazibone urong wakhe. Athi eyokhala abatshela ukuthi nami ngirong. Yes. Ayenze iself introspection. Ngoba ezinye izinto uthi eyokhala kanti urong wakhe ukhona. Kodwa ngeke bamtshele laba ukuthi urong wakho ukuphi ngoba umntana. Kanti kubalekile ukuthi mawumakoti nawe ukucimeza uzibuza ukuthi uyibuyisele back leya conversation ebeninayo naleya ngxabane ninayo. Uzibone ukuthi ngabe inkosi mina ngirong ukuphi. Yes. Ngicela ungikhanyisele ngibone ukuthi ngirong kuphi ngaphambi kokuthi ngiyoreport. Ngoba uzothi uyoreporta kanti wena usokhipha amahlazi wakho emndenini wakho ukuthi ufa. Uyabona, and umndeni wakho ngeke ukutshela. So ababe neqiniso noma ngabe benzani abahambe phezulu kweqiniso ngoba yile lizokwenza ukuthi umshado wabo ube ngalendlela ohlelwe ngayo. Kodwa manje bereport amanga ukuthi uyangishaya uhlala ngisukela, it doesn't work like that. Akekho umuntu okusukela yakushaya. Nase taxini taxi driver akakusukela kushout. Kodwa kusuke kukhona into ethe yamuthi bese akushout. Nasemshadweni kunjalo. Akavela kusukela ngeke akusukela kushout ekuthanda. No, Kusuka kukhona into osuke uyenze wrong. But nayo baba asuke asabukutshela straight ukuthi mara la wrong sithando sami. Kodwa abanye abaphila ngaphansi kwezilonkosi bayakutshela straight forward ukuthi but mngami la wrong ukuthi uthi. Yes. Ama relationship awafani. Enkolweni kuyatshelwana. Kune straight talk. Kulawa amanye ama relationship bayagegana, bayasabana. So kubalekile ukuthi umakoti naye athi ukuzithola sibhekisise kahle. Athi sithathe nje ikholo yokugcina bese siyabaleka. Usemoyeni sawubona? Ngiyabonela nini? Siyaphila njani? Ngiyaphila ngilalele emsakazweni. Siyabonga mama. Sikhuluma nobani kuphi? Ngikhuluma nokubi-akhawunti. Siyabonga sithando. Bengicela ukuthi sibuye silalele le ndaba lena yokuthi bathi blood is thicker than water. Alright. Ngoba kahle kathi sifuna wenzeka ukuthi blood is thicker than water sithembele kubani. Talking from my experience, mina umamazala wami wayelethela ubaba umntwanami impuphu angathengeli umntwana next. So that means ukuthi wayekhetha umntwana wakhe ngibahlonipha kakhulu. So nalento lethi blood is thicker than water sibulawa lama blood is thicker than water ukuthi lo owami angeke angilahle, sisoma yangilahle, ubhutoma ngeke angilahle, bangenzela and anejealous ukuthi mina ekhaya kithi bayangenzela so yena ngale abamenzeli. So bengicela ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi le topic lesiphinde siphinde futhi ngelinye ilanga ukuthi nale blood is thicker than water le iyasibulala. Ngoba kwesinye isikhathi nabo abasicabangeli. Yeah. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngoba ukuthi komzwile ke umama la esho ethi ucela ukuthi ke kube nesihloko lapho nizobe ninyathela khona ukuthi ke blood is thicker than water. Bese niyabheka ke ukuthi ke makwenze njani and why. And funa baphume njani mangabe kunjalo. Yabona ngoba vele imindeni yehlukene. Yes, and there it's a battle between umamazala and umakoti. Yeah. So I think it's sponono to balance the equation. Next week let's come back where we say umamazala
umele ukumphatha kahle naye umakoti wakhe. Yeah, It can't be the issue yokuthi sithi makoti yenza kahle but wena ukungenzi kahle. So let's look at the point, because now it's coming on a point whereby yena wenza kahle but lo mama umtreater as an outsider now. What do we do? Lithini izwi when it comes to that? Yes. Yazi ukuthi bakhona abomama abanomona ngabantwana babo. Yes. Uthola ukuthi mhlawumbe uye yedwa umfana. Yes. Abe nomona lokho ukuthi nokugana ugana ngemistake bengafuni ukuthi ugane. Yes, and baya extreme abanye bakhona, they even tie them down.